Ladies and gentlemen, sesiphinde sabuya futhi enye episode uhlelo lakho lithandayo uStar wami. Mina ngingudlala Matifane also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi mangabe songibona nje sokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta abantu abathi basemjolweni namabantu abathandanayo. Mabili ke lama shows kukwena uthi ufuna ukungena yipi. Mawukuthi uneyinkinga zothando, email umjoloshwe@gmail.com bazokufaka lapha kusilungisa umjolo. Mawukuthi unenkinga noStar wakho, email umjoloshwe@gmail.com uze la kule show esiyibiza ngokuthi ke uStar wami. Umabili ke lo ma shows wathulelwa yimi in next biggest thing in South Africa. Baba ka Bloom Juice usakhona nangu la eceleni. Umuntu wesilisa, abantu besifazane. Umuntu wesilisa, abantu besifazane. I-performance mawukuthi uyabona ukuthi high uloke wena ukhala ngokuthi unenyongo, umzimba wakho uyashesha ukukhathala, unezifo eziningi egazini nokuphathwa yikhanda ngesititidi, nanti into okufanele uyiphuze. Uyishaye othi kuhlebele yazini, yishaye uyithenge le shandisi, uyishaye ekseni, ntambama uzovakashela umama. Ngizozwa ngawo kusikwenzakaleni, angifuni kube mina okutshelayo. Mhlambe unenkinga yesilumo, unama period pains, iy'nkinga zabantu besifazane nje la siyibheki. Let's R200 wakho ke bakunikeze, let's R150 wakho ejongo, sikwazi ukuthi siqede lempi esinayo. Sinempi yokuthi sibizwa ngokuthi zamaqhude. Kodwa ke into angayishinji lo usize hayi. Usingadlali ngayo. Usize uqhubeka ngawo lo wawuphiwa uNkulunkulu. Ukunikeza iperformance yabo kuba ukuthi uperforma better than indlela obawuperforma ngayo mawukuthi bosuperforma kancane. Bese ngibingelelile eceleni kwami khona usizokhona njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi yena ubekwa yini la. Dadewethu sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila mina wena unjani? Ngiyaphila nami. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni. Asiqale nje kuqaleni uzazise ukuthi ubani sinayo. Mina nguZinhle bakaBhengu. Uzinhle. Awumangcolosi. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje. Abantu abaningi ke abafika la basuke benenkinga noStar wabo noma bezoveza uStar wabo. Wena yini ekuletha la namhlanje? Yami inkinga ithi ukuhluka kancane. Okay. Ngizochazela nje kancane. Nginobhuti engihlekisana naye sesijole for 7 years. Okay. Sinomntwana ona 6 years nomntwana ona 3 months. Okay. Umfana nje oright olungile ohlezi nje kukhona injabulo ekhaya. Usijabulisa sonke nezingane ngama weekend ama outings. Ngoba de sengichazela ubhuti vele ngimfice vele eshayela ama taxi. Ngijula naye nje vele eshayela ama taxi. So ngizochazela nje kancane ngibone ushintsho sekudlule umphathi wakhe. Noma ngisho sekudlule i-owner yama-taxi kwase ngingenelela unkosikazi sekuyena ozoba i-owner. Ngaqale ke manje kwakhona ushintsho endlini nangendlela enza ngayo akusafani. Akasenasikhathi sangane ngisho ukuthi ama-out basama-outing ngama-weekend akekho. Indlela bekumele kodokotela akekho, ama-calls akawabambi kunama-message angenayo, ama-calls sekuphuze zaphuma ngaphandle bayo-answer ama-calls angishiye endlini. Okay, ngicela nje ukuthi ngingene emlomeni. Nithe mengabe niqala kwi-relationship for the past 7 years yonke into ibihamba kahle. Ube right nje, right ngesikhathi wakunikeza umntwana, waphindwa kunikeza omunye, niba nama-outings yonke into ihamba kahle. But umqome vele eshayela ama-taxi usho njalo. So mengabe kuqhubeka kuhamba isikhathi wadlula umnikazi wama-taxi kwasala umama usho njalo. So mekusela umama kwaba khona umehluko luba khona. Ushintsho likanjani mhlawumbe? Kuthe bakudlula okay nge-understand baqala bakudlula ubaba ukuthi vele nawe bengasiza lapha siza khona. Ngase nginothisa ukuthi ingeke ngathi usesiza kakhulu manje nangendlela eseza ngayo. Bangizomfonela mhlawumbe engekho endlini akasa-answer ama-calls. Kungena ama-call aphuma eminyango. Kungena ama-message aphuma kulo mama ebusuku ufanele azacashe bevuye ama-message. Ne-password efonini usuyayishintsha kanti vele i-fingerprint iyasebenza. Bangena ngivula ifoni ngiyabona wonke ama-message ama bangimbuza uyaphika. So mangabe ubona ama-messages wena ubona ama-messages athini? Uthandana nonkosikazi weboss yakhe leseyashona noma banjani? Ku-obvious ngoba akekho umuntu ongasenda ukuthi oh baby I miss you umphathi wakho umphathi wakho. Asende bazobona ukuthi ngangena ku-WhatsApp upostile umama. Postile ithombe naye bakuma-outing naye. Okungihlukumeza kakhulu umama uney'ngane elingana no-boyfriend wami. So bakuthiwa khona into afuna kube khona amenzelana angacela iy'ngane endlini instead of boyfriend. Nanokuhlapha kuthiwa uyahamba uye esontweni mhlawumbe uya kuma-outings angahambiswa iy'ngane zakhe. Angisibozi ukuthi uzahambiswa umuntu ongithandana naye. Manje ngizwe kade uyiqala inkulumo yakho sekunengane encane nenyanga. Nayo mhlawumbe sekuyinto ayibeke kude angasayinakekeli ngaleyo ndlela akasenandaba nayo. Angifuni uqamba amanga ey'nganeni when it comes to izinto financially ukhona uyayikhipha imali. Kodwa isikhathi sazo nje akanaso. Nanokuthi
ukuthi bekuthi mhlawumbe ingane bayigula kuba kumuntu engimfonela yafike manje endlini and advantage bekuthi ngoba esebenza emathexini uyafika silele ngetex asihambise but manje bake ngaqala nje uzakhuluma indaba zama request azathi ngicela ucela usibani ekhona so yonke lento into ayiqala manje tata engayenzi aware yena ukuthi mhlawumbe une-idea ukuthi untshontshana nomuntu weboss noma uyitshela ukuthi awazi lutho ngamsho ukuthi uyazi cause ngike ngambuza ngama-message ngiyamtshela ama-message engingabamba efonini kanje avela avukulaka lama message ukuthi nokuthi athi hayi ayikho into aphika into engiyibonayo ukuthi khona ama-calls angena kulo mama ebusuku azaphuma ansemnyango sikiphi isizothatha ansemnyango so kukhona vele into ekhona ngoba ama-message acacisa ukuthi khona into ekhona inhloso enkulu yakho-ke ngokuzala bekuyini ukuthi uba-confront bebobabili ukhulume nabo noma mhlambe ukuthi utshele lo mama lo ashiye phansi indoda yakho cause ngifuna ukukhuluma nabo bekhona bobawu-2 ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle into yabo ithini ngoba phela basayifihlile manje si-obvious kumina ngisho kuthiwa bebeyifihlile si-obvious ngoba phela sengiyazi manje sivele bayajola i-relationship yakho nomlungu ikanjani niyazana nijwayelene noma ukubonana nje kuda nibona abangani nibona abantu abakhulumayo umama ngasho ukuthi uyangazi ngoba ngesikhathi kusakhona ubaba ngoba ngisho ukuthi boyfriend ubenokungihambisa ezibhedlela ubese becela ama-tax noma ecela i-tax amnikeza angihambise sesicela kubabakhe so umama uyazi ukuthi kukhona umuntu wesifazane ukhona uma wengane the picture nisathandana lokho uyakwazi ngoba endlini sihlala soba ususu noGayi nengane okay no cela unginikeze inamba yakho uGayi sibone ukuthi sizokwazi nokumthola noma mhlambe sombambe sabhizi eshayela yo yavuleka okay uThabisa igama lamfowethu yebo hayi-ke asike simzame okay ngiyabonga cha ngibambele la sicela ungifakele lama headphones-ke sibone ukuthi cela ukudonsa la kancane aso-ke Nkozimalanga ishayela ama-taxi ishayele nomama kwenza konke hayi Yebo sewona. Bhuti kuhamba kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mfethu. Ngikhuluma noThabiso. Ukhuluma noThabiso. Ukhuluma noMatifana mfethu ngila kumjolo show. Ngikhuluma? uMatifana kumjolo show. Okay, ngikhuluma noMatifana ngamthatha ngithi ubani kodwa ngikhuluma naye efonini nami. I-production nje mfethu edila nendaba zomjolo. Okay, tshela umjolo mfethu mhlawumbe mina ngingene kanjani kuzona mhlawumbe wangifonela. Ngoba ngisemsebenzini nje manje. Nginoma wengane yakho la uzinhle bheka. Angithi uyamazi. Uma nganami uzinhle bheka. Ehhe. Ya ngiyamazi ukuthi mangifika mhlawumbe uthi udinga ini lapho ufunani lapho. Yini nilethe? Ufuna nikhulume mfethu ngoba akasasithola isikhathi sakho. Ufuna sikhulume nami? Ehhe. Ngoba mina ngimshiye endlini nje umuntu ohlezi ngemsebenzini yini inkinga ufuna sikhulume nami? Mfethu wena uphuma endlini lokho kushoyo kodwa izinto uthi wena ngisendlini manje umuntu omncane. Angikwazi lokho mina mfethu. Mhlambe ngoba ukhona mfethu angikukhulumise naye. Kulapho yena? Nginayo. Ngicela ungiyele nicinga ngichazele mhlawumbe uthi inkinga. Oh okay. Izinto ngakhuluma naye. Unjani babakhe? Ngiyaphila zinhle njani? Ngiyaphila. Usuphuma endlini ngephi khona? Ngiphuma endlini nje ngishiye endlini ekuseni. Ungishiye ekuseni? Bengibhekile mina ungishiye ekuseni kufika esikhatsini. Ngishiye ekuseni ngo-4 emsebenzini ethi uphuma 4 wena ngisho. Ufike ngasikhatsini nje ungishiye ekuseni ngo-4. Ngizama Ufike ngasikhatsini. ngifika ngasikhatsini? Isikhathi sami sokushayisa ngishayisa ngo-8 angithi. Ngifike kwa-9 bese ngiya kwa-shop. Ngibhekile mina phasi ezingabe ngihleli ngezinto ngibhekile ney'ngane. Ubhekile? Yehhe. Masho uchaza into engisho bona zinhle yamanga. Lento esho vele yamanga yabavuka manga kusho akusile neqiniso.
Zika ngicela ukwazi ukuthi yini ekulethele lapho manje mina ngishiye endlini. Ngilinde ngizokuchazela. Ngiyachaza njengamanje. Mana zokuchazela. Into esingilethe la indlela sekwenza ngayo endlini. Akusafana sekuqaleni. Ama-message ongabambe efonini yakho ayacaca ukuthi wena uyajola nalo mama. Futhi wena asanasikhathi sana. Bangekubuza ngama-message uhlezi uvukulala. Bawu-answer ama-calls wena phuma u-answer ama-calls emnyango manje. Suqale siba-answer ama-calls emnyango. Wethabiso. Ngizwile ukuthi uthe uyadriver but angazi noma ngifake ku-loudspeaker khona isound engiyizwayo uma ukuthi ngifake ku-loudspeaker ngicela ungikhiphe kancane mfethu. Okay, ngiseteksini ngicela ukukhipha kancane because ngiyadrive mfethu. Oh, okay. Kodwa usizokwazi ukukhuluma? Ya ngicela mhlawumbe ninginike 2 minutes ngithanda ukuqala kahle ngoba ngiyadriver because ngiphethe umphakathi la. Oh, okay, no. Ngishayela noma futhi kuzoba inkinga emgwaqeni. Oh, okay. Ngicela ukunikeza 2 minutes mase ngiphinda ngikufonela futhi. Ngicela ngibuyele mina njalo bhutam. All right, sure. Okay, Lovana lo uveza ukuthi uthi uphuma kuwena like unamanga. Akakaze. Akaphumi nje kumina. Bese ufike ngo-8 bengihleli mina ngibhekile nezingane. So akakwazi uqamba amanga obvious because bengisabhekile. Bekuthi ufike sengileni nakhona wahamba sengileni lento akade engayenzi. Kodwa manje phela buzomuzwa ngisho evula isicaba. Angithi ke shuthi mina islima phela kunjalo ngoba ku obvious ukuthi mina islima. Cela ubungiphi inamba kamama ngiphiwe ngiyi-add la cause naye ngizomdinga ukuthi abe khona. While wait. Danke. Ngoba ayikhona. Ayi, lofana uqamba amanga sobala nje. Obvious. Ayi. Ngiyabonga. Hey. Manje uthi unesiqiniseko sokuthi ama-message nje asho yonke into. Ama-message ney'thombe ayiphostayo lo mama ngeke uze uphoste ukwi-outing nendoda yomuntu nelembhedeni umuntu ongabe ingane yakho ungayihloniphi phela nalokho. Lento uney'ngane ey'lingana. Ingane khona ngisho engaphezulu kwakhe. Nakhona bakuthiwa ucela ingane ey'ngane zakhe egcikeni zikhona uzocela ingane yabantu ongayazi. Nobaba ubaba akasekho. Sengisholo ukuthi unesikhathi ashona noma umuntu osanda nokushona. Ubaba unonyaka ashona ngoba noma mina lenzile nje ayenza ngalo mkhuba akakayikhumule nokukhumula usayigqokile. Lo muntu ngilethela amabhadalo mama zothatha walethe endlini. Yo. Okay, athi awuphelele 2 minutes manje siphinde simzame. Because we're running a show so sebenza ngesikhathi. Nazo-ke mfethu ngiyabonga mfethu usayibambe phone lalela ngiyazi mfethu awungazi kodwa-ke sezwa ngifaka uma wengane yakhe ey'nkingeni zakho. Ya sefuna ukwazi mfethu ukuthi ukufakile inkingeni zami yini imbangela ukuthi ngiyajola ngithola nobani. Ungiyelela ifoni because nje umoshe isikhathi ngigwaqeni sengimile njengamanje. Nomphakathi uyaqala ukuthi yini engikhuluma ngayo ngithatha nefoni ngidrive. Okay, ungakhuluma naye izinto. Uyazi nje uJohn noba wena. Wayibuzisa manje ukuba uyazi. Uba ukufunela ebusuku wena. Uba kusendela ama-message ebusuku. Uba lo ekhipha ngama-weekend. Zinhle. Wena indaba uthathe inkinga zami nawe yasendlini uyayithatha ngabantu abantu. Susekhuluma esikhathini endlini. Usuku khona. Esekhuluma esikhathini. Awukwazi wena ukwazi uma ngibuye emsebenzini mhlawumbe khona inkinga ukhulume nami nohlamba ifoni yami. Ubuya ngasikhathini umsebenzi. Ubuya ngasikhathini. Wena lalela phela ngikhuluma nami manje bathi ngiyakhuluma ngifuna ngiphendule ungilalela kube njani. Ngizoyivala phela ifoni. Ungilalela kanjani ungafuna ungithi ngithini wena? Kodwa ungaphendula. Imanje wena ngakuyimanje lithi ngiyajola wena manje ngithi. Vele uyajola. Nobani bamthola naye. Uyajola. Nalo mama lokhu yena umpheza lapho ushaya khona ama-text uyajola. Uyajola. Ama-message afunani efonini. Okay mfethu ukuthi ukuze nikwenzele lento ibe lula wena uthi awujoli nomama ngani? Ujolani. Lalela mfethu bafa abana kwanabo uzolunguza umbuzo hospital ngifoni nomama. Wona iyangicasula. No, I need the confirmation. Ngoba wena awusuka manje angifonela. Why ngingona mhlawumbe ungifone ukuthi uphelele ihlabeshana sibonana.
ningibone ukuthi ngifonele ngicela ngiya-driver njengamanje ubuzovumani bekuthiwa ngisho njalo nawe uzisho wrong avele athathe indaba zami ayise kwabanye abantu ku-TV engangitsheli mina awukwazi ukuthi ngoba endlini awukho wena awunaso isikhathi sendlini angangitsheli mina uyotshela abanye abantu leyo mpambe lenziwa yini ngasiphi isikhathi nakhona athi ifoni yami ngiyajola uphethe ifoni yami muthi iphethe ngilele wena uhlala kuwena isikhathi usuku lonke neyakhe ubuyishiya endlini maze usayishiya yazi mphatha ngiyadina ngiyaqhasuka before angizwani neshiphi okay before zisho kwenzelani lokho lalela before uzenhla kuphendule ngifuna ukugeza igama lakho ngigeza inhliziyo ngikhuluma ngathi ngikhona ngithi mina bathanda ungiphendula mfethu ngizwe ngikhona ngisakhona mfethu uyangizwa ngani ngiyakuzwa wena uthi uzisho wazi wenziwa yini athatha indaba zami lapha kuwena awunasikhathi ukuthi sikhulume futhi basikhuluma wena uvuka ngolaka lento yenza manje awunasikhathi wena endle ukuthi sikhulume alright zisho anginasikhathi ukukhuluma angizonke ngani zonke ngani ngisebenza ngizonke ngani imali ayikho enough ingane ziyamdinga ubakwazi wena bagula ingane usuke ukephi bagula ingane ngiyemsebenzini wena ubukwazi ukungihambisa mina ngikhulele ngihambe ngekodokotela manje basingane sikhona usuye emsebenzini usanasikhathi sangane wena bagula ingane busuka manje uhambe uzongilanda ungihambise kodokotela sekushintsheni nini lokho yini esishintshile wanedala kwashilo ubasi wakho lento esishintshile hayibo ngathi wena ungahlala nje ngathi mfethu mina ngifuna ukugeza wena ubebebe yabo unembeza wakho ube clean ngimfonile lo mama asho ukuthi anithandani ngoba wena ayithi uthandani ngithandana ubathi sathana naye angithi ngifuna manje ukugeza ke igama lakho akanasho uzisho dayisho kamba mama khona ama message unamanga awubhalanga phela ama message awayibhalanga mina ngithi ngifuna nje ukwenza igama lakho nje yami libe clean ngifonela umama Ncube manje ngizwe uzothini yena ungenaphi kulento yami umama Ncube angithi uyena osolakala nawe ukuthi ujola naye ayikho nje leyo bamba kanjalo nje yami emfowethu ngikulalela emfowethu yabo lento enzayo iyawumosha umuzi wami yazi kanjani ngoba nawe uthi uzomthethe uyafona uyofonela yena yini efonela yena ukuthi mfethu atshele uZenhle ukuthi ayikho lento ayicabangayo into engekho anithandani wena umsebenzi kuphelela lapho simple yini enzima lapho uzisho yazi hlezi ngimtshela ayikho ngitshela yona uyazi yini ngayazi angithi uZenhle unezinsolo njengamanje angithi manje sifuna mfethu abona ukuthi unezinsolo ukhulelwa ngiyade khulele ngane encane vele benehliziyo encane ediniwe angithi ayikho into abangabenzela yona beklinikhi bemile eklinikhi izinto zengane ngizithengile njengamanto zengane okay njayami ayikho into oyifihlayo yangani ayikho into engiyifihlayo manje pho yini mfethu ufuna ukungivimba ukuthi kenzele khona ufihla amanyala akhe ngoba yini ufihla amanyala ngoba mfethu angithi ngifuna umama anikeze uZenhle closure ukuthi ayikho lento ayicabangayo ngeke yena athi enonyaka eshonelwa indoda usejola nesisebenzi ngiyawuchitha umuzi wami kodwa yazi umuzi wami uyawaphupha phansi bamba kanjalo mfethu bamba kanjalo ngaze ngizomthola yini yebo sawubona Mama Ncube kunjani ngiyaphila ukhuluma noMatifana la kumjolo show nabani uMatifana kumjolo show yebo ngikuzwela kude ngazi ukuthi ifoni yakhe kanjani ifoni yami ikumina kodwa mina ngisadize encane ngazi kodwa noma ngasola nesikhathi mhlawumbe ukuthi sikhulume now sengiyakuzwa manje nginenkinga la wema ngivakashelwe uma wengane kaThabiso ngicabanga ukuthi uyamazi uThabiso lo osebenza lapha kuwena uma wengane yakho uzintuza la uthi nina nobabili kunento eniyenzayo se-affecte ngisho i-relationship yabo bobabili benoThabiso mina noThabiso hayi then mhlawumbe ngakwazi noma ukuthi umeze isikhathi mhlawumbe sokuthi sixoxe kahle le ndaba noma umlomo nomlomo noma singayikhuluma
No, zama ngeke ngithathe isikhathi sakho mhlawumbe nje 5 minutes of your time. Because ngikhuluma nawe ubufakazi sinabo bokuthi wena nisendelana izithombe, nibizana ngo-baby. Umsebenzi onjani lo mbiza ngo-baby? Angiyazi lento eshoyo une-proof engakanani lento eshoyo. Inkulu kakhulu, sinama-screenshots la nathi futhi nawe uThabiso uyasho ukuthi niyathandana. So njengoba uphika wena wedwa ophikayo. Angiyazi lonto unamanga nayo uThabiso unamanga nje isu lokuthi alokhuza umfazi wakhe ayimina ngiyazi lonto. Mina athi ngizazilile. Ngayenza kanjani lento ngizazilile. So uyanisukela noma yena uThabiso ayengisele uThabiso nakho ubhena ukhona la ulalele kuyimanje ujabula kabi njengoba uphika cause bengithi ngiyakutricka mengithi usevumile ngoba ikhona ithombe ama message abayiphikayo yini ka kwenza uthatha isikhathi sakho bebani ngangaka abafana abakusebenzelayo ngoba uThabiso ubaba wala ekhaya ushiye yena ngoba azi bekuyingane liyazi ebekwazi ukuthi mayetha yenza ukuthi isheshe noma kunje sesemthatha nje ingane la ekhaya manje lokho sokusho osekusho umfazi wakhe angimazi ngoba even wayena umfazi wakhe bekumina bengisiza ukuthi akwazi uthathe amnikeze imali zengane ukuthi ingane zakhe lokho nje sekuzokwazi mhlawumbe nginidedele nikhulume nobabili as women yabo uzenhla ukukhulume nayo mama bawusuSabiso kumsiza umnike imali kumnika ngaziphi indlela imali fraza lale nakuze umnike imali yebo fraza lale nakuze umnike imali uThabiso bawuzumnike imali usanike mina nangase uThabiso uyasebenza umsebenzi ojana sokwazi umnikeze imali usanike umndeni wakhe engasebenzanga Sisi ayikho lento eshoyo message ungabonile nezithombe futhi Thabiso ngibona wabona kanjani ukuthi ngene kanjani lefonini yaThabiso ngene kanjani angithi umuntu wakho umuntu wami manje angithi lento eyenza ukuthi ube nesiphiwo ukuthi ngoba into lezo ayikho into eyifoni yomunye umuntu wami yingakho futhi yakho bungayithinto nabawusho njalo futhi yakho bungayithinto wena bungayithinto xa ufuna ucela lokho mina bengathi khona endika yami ngoba vele ngazi ukuthi vele uma ingekho mhlawumbe la ikhona eyenza ukuthi manje wena lento yini lana yini ufuna engane ivele wena Thabiso mina unengane ngangothabiso mina unengane ngangothabiso wena ingane ngishengaphezulu kwakhe Okay, ngicela nithule kancane. Thabiso uyayizwa lento mfethu ososifake kuyona manje. Ngiyakuzwa mfethu ukuthi khona inkinga ekhona kodwa ngiyazi le shona. Uyayazi Thabiso uyayazi. Thabiso angikho umfazi wakho uthi ufethe ifoni. Vele ngeke angafethe ifoni ngiphethe kuba ngumuntu wakho akela umuntu wakho unecala libangiphethe ifoni uvumelene la Thabiso uvumelene ukuthi ngoba sekukhona wena sibokwana ngoba sekukhona angivumami angazi ayika mina sengisazenza ukuthi ngivele umuthi ngithi ngifuna ingane zakho zile right yento Okay, ngicela ukuthi uThabiso uthini ukhohlakele kakhulu uThabiso uthini Thabiso matafana sure ayibona lento futhi ukuthi ingene eningifaka yona uyifake wena ngoba uyifake wena kule ngomuntu akekho umuntu osala nezalukwazi wena uyifake wena kulamasimba la wena Thabiso ukuthi mawenza lento ufuna imali uzobona wonke amabhadi lamakhehla ashuzwana selaphela nasengane zami uThabiso uzofake page sona ingoba vele yakubona ukuthi kunengane engane uzokwenzani engane kufanele phela Okay mamncube yebo I understand ma ushiwe umyeni wakho enyakeni odlule noma sononyaka engekho umyeni wakho but mhlawumbe nawo umzwangedwa manje ulo ntombazane kubo abantu ukuthi vele nisezosola mina wena ujola naye wena uhamba naye konke engifuna ukukutshela yona wema uyafonela umsebenzi wakho uyamfonela ebusuku uyamnakekela umsendela ngisho amanothi pho
yena befuna ngifuna nasabese bona ukhohlakele kabi akakwazi ukuphatha umuntu wesilisa. Okay. Ungakanani bese uyamphatha wena. Usungaphatha yenza kuphela nasendlini. Ufuna ukuthini mfethu ngoba nangu umama uyavuma uthi ngiyathola. Mfethu lento eningifulele wona nangifaka yona iyawubhidliza umuzi wami ne. Oyimuphi wena owenza lento leyo mina futhi bengisupporta lezo ngane zakho kube namanyala wena namanyala nje uyanyanyisa awukwazi umuntu uzizo wena sabisho ngoba mlalele mlungu wakhe ngoba vele wena umlungu wakhe ngawo yonke into mlalele uthi umuzi ufuna ukuthini kwena umlungu yebo lento enzela uyibona irathi kodwa ngibone right ngasabisho ngoba vele yena umfazi waseyiqalile befuna nefonini yakho ngifuna indoda yami yabo into ibuza nje ukuthi bulimi ifona indoda yami kuzo ufuna ifona indoda yami kwaphela indoda yami sikhuluma ngayo noma so indoda yakho leyo iphekela ngayo yonke into ngitholela sobuyifuna hayi buba uyanyanyisa wenzeke musokumemeza khuluma sikulalele uthatha aphi imvume ukuthi uthathe inamba efonini yami ufone umunye umuntu ungavumanga mina angisangidinge imvume yipho imvumo oyithathile wena uthathile inamba efonini yakho wena ifoni yakho bengihlezi ngena wena ngoba nakho sekukhona lesikogwana sakho okay mhlawumbe ngithi mamncube mocabanga izingane zakho lento meziyithola zizobanjani ngizoyisendela ngizoyitshela abantu bazothini bazi ukuthi wena nomsebenzi wakwakho vele abantu babazokade phela bayibona lento ngathi yena bento izingane ziyakwazi lokho izingane zakho ziyakwazi lokho izingane zakho ziyakwazi lokho yabona Thabiso ngoba wisididi sizazikwazi ufuna ukuqonda ngalo mama ondala uzokhulisa izingane zami wena sosana isikogwana sakho wena ngoba indoda isididi lokulalisa uzobona wena ngoba ngabe ibonanga yonke lento leyo ifuna indoda yami ufuna umuntu wami nje umuntu odriver izimeli wazi ukusebenza ngabantu uzothatha noma inamba wena nowayitshela ubona ezutshela ukuthi mina ngedwa cha kaningi ngiyafika abantu abadala nesabisa ngena yasho wayibulala ngomfuna nakulala nojava bayi wena ubulala indoda wena ku obvious manje usebalekile umnqobe siseni noThabiso manje Thabiso uthi umuntu wakho uzokushiya naye ayifunela indoda ezokhulisa abantwana bakhe indoda yayi lo mama umfana wakhe umdala walo mama uyena ozokhulisa izingane zakho besilima yena uzokwenzeka uzovenjwa yini phela mina ngishadile angishadile uzokwenzeka wena sakwazi bona uzokwenzeka uzokubona nje uzokwenzeka uzokwenza phambi ngizophambana ngefoni mama sohlangana khona wena uzobuyela ngazobe ngengaleni yakho sohlangana khona musungibiza khuluma nanokungibiza musho isikhathi sami la awuhloniphe phela motha musuku uqede wena ngalokufe badumeza lalela yazi understand wena uhlala kokuyiphatha wena ayikho into uzoyizwa ngawo yini uzoyizwa ngawo uphika wena uphika manje usuthatha ifoni wena inamba umlungu wakho lolala naye nje umlungu wakho wena umlungu wakho lolala naye umfethu qhubeka uyoshayela mfethu ngicathi siyitholile into kade siyifuna akwazi ngiyosha liyaphela ipharish lami phela ngoba ingane ezincane zojuba anginendaba nomsebenzi wakho mina ngisishwathi ingane yami izozondla ingane zami
wena qhubeka nesaguga sazoqoma njenganamba kuyakhula ngizoqoma futhi mfethu mina ngizokwenzela njengoba le nto esifuna ngiyazi ngizoyenza into ade ngifuna ukuyitholile sengiyitholile sekukuyena usifenze njani ngizoyenza le nto esifuna ngiyenza into befuna itholile le ngizoyenza okay right yawuthi into efuna itholile nino zinje futhi uhlangene naye ngoba nawe angikwazi nawe matafana yena Julian matafana ukhuluma naye sengenayo manje ningabile nje ngisiwazi ukubulala nani nginte ngibuye emsebenzini angithi usewena ya drive busy uyabuya endlini lo ngiyangipha labantu ubuya ngiyikolala ngiyakhona yazi ukuthi ulandela amafa abantu abasafa uyabuya endlini lungile mfethu yazi angidakela nazo ngisanganela ngihlanyela wena sisangana kulana ngizakwazi ulala nje umuntu ogqoka inzilo isibindi sakho udecide ukuphuma kulungile ulitholile iqiniso adulifona sisi yes ngiyas sekukuwena ukuthi wenze njani ngayo hayi ngiyahamba mina akho chance ngizomnikeza yona awumnike ithuba umsenge right yani uyithola into ade uyifuna itholile hlala nezingane zakho nakekela izingane ngiphume la kwayena nje futhi kwasendleni yakhe ngiyaphuma ngiphindele ekhaya ngixoshwa ngaphela ekhaya mina yani ayi bafethu ya injalo nje hlangane ku-episode elandelayo uyasi-emaila umjoloshow@gmail.com email address yethu leyo nazi into zakho ihleli la silinde wena Lady Bloom Juice i-Bloom Juice yamadoda inamba bazoyifaka la ngezansi ongakwazi ukuthi wenze i-order lakho kuyona mina nawe sihlangane ku-episode elandelayo akhohlwa ukusilandela on Facebook Dlala Matifana Umjolo ipage ozolilandela umjolo lino 1 million followers noma ulandele uDlala Matifana verified if not akusimina sihlangane ku-episode elandelayo thank you